Nina bendlula mithedla kwezindi ihlahla nazi indaba ze-1KZNTV nifundela uphilano kaCebekhulu okwamzimba umntwana uyakhuleka sanibonani. Nazo ke zona indaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. I-IFP KwaZulu-Natal ibamba ingqungquthela. Uthuka izanya umndeni wababulewe kanti NPA ithi sazoluphenya ibheshu. Sanemukela kwindaba zethu ze-1KZNTV. Iqalile namuhla Inkomfa yokukhetha ubuholo obusha beqembu le-Economic Freedom Fighters KwaZulu-Natal emva kokuthi bekade kufanele ihlale ekuqaleni kwalenyanga. Kule ngqungquthela kumbango oshisayo ngowesikhundla sikahlalo njengoba umongezi ithwala egaqele lesikhundla ebesiphethe uVusikhoza kusukela ngonyaka u-2018. Ubuholi beqembu i-IFP kuzwelonke buthocabanga ukuthi kwenziwe wonke okusemandleni uqinisekisa ukuthi ingqungquthela ukukhetha ubuholi besifundazwe KwaZulu-Natal ihlala ngendlela ehloniphekile nenokubekezelelana. Sinayeke la loyokhulumela i-IFP kuzwelonke uSinawo Thambo njengoba bezosichazela ukuthi ngakube ikuphi esingakulindela ukusuka manje kuze kushaye lona usuku lwangesonto njengoba izovulwa kusihlwa. Thambo siyakubingelela osukwini namhlanje sifisa ukubheka ukuthi ingabe njenge-IFP kuzwelonke nicinga ukuba nenze ngokwanele ukuthi engqungquthela ihlale ilandela ukuthi eqaleni kwayo lenyanga iye yahlehle ngenxa yezinye zezinto bekade iselungiswa ebeyithinta nokubhaliswa kwabo ithuli. No, siyathemba siyinhlangano ukuthi sizakwenza kahle kude kufika isonto. Ama-delegate asuka kwama-regional 11 la eKwaZulu-Natal ayaregisterisha manje kwenye ivenue alungiselela ukuthi aze lana sizokwazi ukuqala i-conference yethu. Siyibiza nge-People's Assembly kuba yinhlangano yabantu and kwaye okuzokwenzeka namhlanje ukuthi kukhulunywe nge-term ye-office yabaholi besukela ku-2018 lofikela namhlanje for the past 4 years. Emva koko kuzokhulunywa nge-political report, organizational report ne-treasurer's report. Emva koko kunyulwe i-top 5 leadership. Iqala kusihlalo iphele kunongxowa we-province and then kuqhubekeke nge-weekend ngama-commissions kuzokhulunywa ngama-election ka-2024 nge-media and communications, organizing ne-mobilization. Ivalwe ke ngesonto uCommander-in-Chief uJulius Malema i-conference. Siyathemba kuzohamba kahle ukuthi nama-delegate azoziphatha kahle side siyivale le nkomfa yethu. Mhlawumbe kuyithunya ingabe lindele ithunya engako kuyizona ezothamela le ngqungquthela nokuthi kuyifunda zonke ezikhona la eKZN njengoba zu-11 ingabe zonke imelelekile yini? Zonke regions ziyeza so 11 simela abantu around 1000 to 1500 sabuba nawo ama-credentials namhlanje ukuthi kufika ama-delegate ayingaki because asinoyazi ukuthi onke azokuza siwalindele. So sobona nge-registration abanye bathi banemisebenzi abanye abakwazanga ukuphumelela ngenxa yempilo, so sizokwazi ukuthi inani lizaba exactly ubani namhlanje mase ama-delegate eqedile ukuregisterisha but silindele between 1000 to 1500 abantu bazoba la kwi-conference ye-IFP. Mhlawumbe kulobuholi ophelelwe isikhathi sawo ekuqaleni kwayo lenyanga ukusuka ngo-2018 njengobuholi bukazwelonke negculisekile ngomsebenzi owenzile ukukhulisa i-IFP kusona isifundazwe. Umsebenzi owenziwe la eKZN umuhle kakhulu. Abantu abaningi bengathembanga ukuthi i-IFP izokwazi ukuthathwa ngabantu balapha eKZN besithi inhlangano yabantu bangasendla baseLimpopo but ke ubuholi balapha eKZN bubonakelisile ukuthi bana bayisile i-IFP ebantwini bakuthi abantu basivotela sibonile ukuthi ngama-election ka-2019 i-IFP yenze kahle yafumana over 300,000 yamavoti nange-2021 senze kahle. So siyathemba ukuthi nama-delegate azokubonga ukuthi bana ubuholi busebenzile bayikhulisa i-IFP la eKZN from 3% to almost 10% indlela basebenze ngayo. So siyathemba ukuthi bana ababuholi buzo-understand ukuthi ama-delegate mayeqedile ngesigqibo noma bayababuyisa okanye bababuyisi bayazi ukuthi siwubuholi be-IFP siyabonga umsebenzi wabo bawenzile since 2018. Kulonyaka njengoba ingqungquthela izohlala okwesithathu kubonakala kukhona ukuthi ikhona lento ukuthi kuneyinhlangothi okuyinto osuke ivulelekile kubona wonke umuntu osuke oyilungu lenhlangano ukuthi sihamba nalo hlangothi okanye samsana nombono wethu lo hlangothi ukuthi sifuna lo. Kwesinye isikhathi kwamanye amaqembu esiye sikubone emva kwengqungquthela kuye kubonakala ngazi ukuthi lo hlukano noma lokho ongahambisani ngokwembono kale sekade kubheka ingqungquthela bese noma isidlulile kubona ngazi ukuthi bakhona uxabana noma ungezwani. Mhlawumbe la kunina nizokwenza kanjani noma ungathini kuwona amalungu noma ngabe sidlulile i-conference njengoba kukanje kukhona abahamba nohlangothi lukaKhoza kukhona abahamba nohlangothi lathwala? Ukungahambisani ngemibono into ejwayelekile kwama-conference nakweyiphi inhlangano, kodwa ke siyayazi ukuthi ama-delegate we-IFP ngabantu abanenhlonipho abantu abanediscipline bayazi ukuthi ma ungabonani nenye ifighter kusho ukuthi niyizitha.
nizokwazi ukusebenzisana ukuya phambili. Siyazazi delegates zethu siyakwazi nalokho. So i-message ezokhulunywa la ezophinda ukukhulunywe ngu-SG Marshall Mayivula, uMarshall Dlamini Mayivula i-conference yethu namhlanje ukuthi banafuneke sibumbane, sihambe sonke simanyane noma sibonane ngokukheliswa elifanayo manje. Makuphela i-conference i-EFFA1 singama-fighter sonke nakho sisitha sakho esiyi-delegate lana, and i-message esizoyazi ukuthi bazoyifumana ama-delegate ayazi nabo ukuthi akunasitha. Yena-ke uSinawo Thambo okuyena okhulumela i-EFF kuzolonke bekade esichazela kabanzi ngey'nhlelo nje ezilindelekile ngale ngqungquthela njengoba izoqala osukwini lanamhlanje kuze kuba iphothulwa ngesonto. Okulindelekile ukuthi ivulwe uyena lo ngunobhala jikelele umnumzane uMarshall Dlamini okuyena ozoyivula bese kuthi ngesonto bese ivalwa uyena ongumengameli wayo noma ongumholi wayo i-EFF umnumzane uJulius Malema. Ngudebo Sibisi ngiseThekwini. Usabela kwimpilo yawumndeni wabesifazana ababili abathole bebulewe kwaJina phakathi kwaseSiphingo naseMlazi eThekwini kwaZulu-Natal. Likhuluma neziko lezindaba ilungu lomndeni elingathandanga ukudalulwa liveza ukuthi ke bayigcina ukubonakala ke labesifazane babekade bemenywe owesilisa bamaziyo. Lo mndeni ubukhuluma neziko lezindaba ngesikhathi amalungu eqembu le-I-Ifp ewahambele kulandela ukutholakala kwesidumo sika Ashley no Leanne zilahliwe ngeledlule. Uhlelo lovalweni umndeni waseSiphingo eThekwini kulandela ke ukutholakala kweyidumbu zamadodakazi akhona amabili okubalwa kweneminyaka eli-17 kwaJina phakathi ke kwaso iSiphingo kanye noMlazi ngeledlule. Lo mndeni uthi ke ngemumva nje komngcwabo wawo lamadodakazi uzophoqeleka ke ukuba uthuthe kuyona le ndawo ohleli kuyona njengoba ke ungazi noma ke ungayazi imbangela yokubulawa ke kwamalungu ayo. Begcina ukubonwa laba babizwa owesilisa owaziwayo. He said to my daughter, you can come to my house on around about 8. We can have some drinks and whatever. I suppose because they're young, they didn't want to let me know because me I'll shout. And the brother, then they said, then there were 3 of them. Then the other girl said, I cannot go because I got to do cooking. They left about 6 o'clock and the brother still said, if you want to go partying, buy your things and sit at home. But you know, being youngsters, they still found their way out. And then that was the last they were seen. Isidumbu sika Ashley obenza ke uMatikiletsheni kanye no-anti wakhe zitholwa kule ndawo idindelizile kanti lo mndeni uthi ke uyafisa uhulumeni abuyise isigwebo sentambo nokuyona nto ke engaba isisombululo egamekweni zokubulawa kwabesifazane. Begicele, please bring back the death penalty, because you cannot take a life and go and have luxury inside because you're eating breakfast, lunch and supper there. Plus you're getting education there. And what about the children or the fathers or mothers that you killed outside here? What about their education? Because you're saying you're going to a hotel. Isimo abahlala ngaphansi kwaso kasigwinyisa imathe njengoba phakathi kokunye bekhale ngobugebengu obudlalo bimi. Amalungu e-I-Ifp ophikweni lwabesifazane ahambeleke wona lo mndeni ukuzobhonga emswaneni. Justice system yethu iyasifeyila usuku nosuku because labantu bafike baboshwe kodwa futhi uzozwa kuthiwa enesiboshwa sinamalungelo siphume singaphandle, and uma ngabe sephumile ngaphandle uthola ukuthi bona futhi basakwazi ukuthi baphinde bahlukumeze more people. Uhulumeni budget yawo ka-SAPS uyenzani ngempela ukuthi kungani ema-police station kuzotholakala ukuthi ene uzothi more report case kuthiwa ene ayikho ngisho ivene ezophuma. Endabeni ze-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngeseThekwini. Umqondisi wophiko olushushisa ngamacala omphakathi National Prosecuting Authority NPA kwaZulu-Natal u-Advocate Elaine Zungu uthi amacala enkohlakalo nokukhwatshaniswa kwamathenda iwona kanomsebenzi omningi abasabhekene nawo futhi isibalo sawo kwesikhula ngamandla. UKwabini uSholo ngesikhathi ke ekhuluma nabezindaba eThekwini kwaZulu-Natal ngenhloso kuzocacisa kabanzi ngomsebenzi abawenzayo kanjalo ke namaso okuphucula umsebenzi abawenzayo. Amacala enkohlakalo nokukhwabanisa thinta abantu ade beseyigundlene eziphezulu komasipala kanjalo nakuhulumeni iwona loluphika athi asanda kakhulu futhi abagcina kubenza ukuthi bebe nomsebenzi omningi njengoba suke edinga ukuthi kuqoqa ubufakazi obanele.
Amacala empeleni asinikeza ukuthi singalala ebusuku. Amacala ukukhwabanisa njengoba sesibonile baningi abantu abalokhu beboshwa ngenxa yokuthi bathatha imali noma badla imali zakomasipala la bekunamathenda khona. Amacala nje esikhathini esiningi la anokukhwabanisa yila kwakunamathenda khona. Awesibili asinikeza ukuthi singakwazi ukulala ebusuku awukubulala. Maningi kakhulu amacala okubulala njengoba nisuke nizwa nje ma uminister ekhipha ama stats njengoba usubalile eMlazi, kwaMashu, iNanda, iPhoenix, lezo indawo lezo amacala khona maningi kakhulu. Amanye wawo owokula kosopolitiki njengoba elinye lithelaqama kakhulu lesi sithangami elikaloyo owengunobhala jikelele we-ANC Youth League uSindiso Magaqa nanjengoba lelo cala lilokhu libambezeleka ukuthi liqala enkantolo enkulu yasePietermaritzburg. Amacala esinawo njengamanje lawa asiwabiza ngokuthi ama-political killing matters awu-145 alethwa nje kuthina esanawo namanje. Kodwa ngifuna ukuyicacisa le ndaba ka-145 yilawa asetshenzwa uphiko lethu okuthiwa i-Organized Crime Unit la e-ofisini lethu. Akhona amanye aseyinkantolo zomantshi nakhona khona asetshenzwa khona la asoyengathathiwe yilelo phiko okuthiwa i-Organized Crime. Kodwa akhona ku-Organized Crime awu-145. Kulawo 145 u57 wakhona usenkantolo bese kuthi u31 wakhona usasetshenzwa kusaphenya kulawo macala bese kuthi u58 wakhona usavalwa. Ngamamazi kunezathu ngoba mhlambe ubufakazi akuzange kuhlangane kulawo macala. Kodwa ukhona u31 abasawusebenza ne-political task team le yasungulwa ukuthi ibhekelele iphenye lamacala. Kumacala enzeka ngonyaka odlule ngesikhathi kutatshwe izitolo igcekelwa naphansi uthi kwahlukanisa kathathu kwaba khona ukutshotshwa kwempahla, ukutholakala kwempahla kanjalo nalabo bebekade besolwa ngokubulala abantu ePhoenix ekuveza nokuthi kuyimanje amanyacala abo akhona azoqala maduze sibebekwa amacala okubulala nawo kuzama ukubulala kanye namanye. Ngutebogo Sibisi ngiseThekwini. Ngqongqoshe wezemfundo kusifundazwe KwaZulu-Natal uMbali Fraser uthi banxusa inkampani ehlinzeka ngogesi kuleli Eskom ekutheni ingaqhubeki nohlelo oluhlelo lokucima kukagesi kuleli ngesikhathi ekubhala kwezivivinyo zikamatikuletsheni. Ngqongqoshe uFraser kusho lokhu ngesikhathi kusayindwa kwesivumelwano sokubhala izivivinyo zokuphela konyaka okunokuthula esikoleni ngesamabanga aphezulu Little Flower Secondary eseXhopo ogwino seningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Ungqongqoshe wezemfundo kwisifundazwe KwaZulu-Natal uMbali Fraser unxusa abafundi bakamatikuletsheni ukuthi uma kufika isikhathi sokucishwa kagesi okuhleliwe basebenzise leso sikhathi ukuthi baqhubeke nokutadisha. UFraser uthi ungqongqoshe kazwelonke wemfundo eyisisekelo Angie Motshekga usexoxisene noEskom ukuthi ungacishi ugesi ngesikhathi sokubhala kwezivivinyo zikamatikuletsheni. Ukusho lokhu ngesikhathi kusayinwe isivumelwano sokubhala izivivinyo zokuphela konyaka ezinokuthula endaweni yaseXhopo ogwino seningizimu nesifundazwe. Odabeni la gesi uminister wethu mama uAngie Motshekga usekhulumile noEskom. Siyathemba ukuthi uzosincedisa kakhulu la bevumelane khona ukuthi bazozama ukuthi izikhathi zokubhala zingaphazamiseki. Uzokhumbula ukuthi amaphepha anational sokushuthi iphepha elibhalwa ngo8 ngo9 yonke indawo libhalwa ngo9 elibhalwa ngo2 yonke indawo libhalwa ngo2 sokusho ukuthi uEskom uma ukwenze ngendlela efanele akufanele sibe nenkinga yokuthi siphazamiseke. Abahlangane bafundisane benze ezinye izinto ezokwenza ukuthi leso sikhathi singalahleki baphinde futhi bahlangane ngokwama groups bakwazi futhi ukuthi bancedisane. Kodwa udaba lukagesi sikhulumile noEskom and siyathemba kakhulu ukuthi angeke baze basenzele phansi. Ungqongqoshe uthi basayina isivumelwano sokuzibophezela ekutheni iclass lika 2022 libe nokubhala kunokuthula okungenazi izihibe. Uphinde wanxusa abafundi ukuthi bathobele imithetho bangakopeli ngoba kunomthelelo ongemuhle uma beke babanjwa bekopela. Besizozibophezela siwumnyango nabantwana bethu abazobhala ekutheni
rana i-exam yethu ngokukhulu ukuzimisela, ngokukhulu ubuclean. Sizozama ukuthi iqonde kungabi bikho izinto ezirong ezizokwenzeka. Cheating in any exam has consequences, but these are even more severe at grade 12 level. If found guilty, you could be disbarred from writing matric exams for up to 2 years. Ubese nxenxa abazali ukuthi beseka abantwana babo ngalesi sikhathi babaphumuze kancane kwimisebenzi yasendlini. Angisho ukuthi bangazigeza izitsha, kodwa phela osiyami akazigezeke bese okunye kwenziwa abanye ukuze akwazi ukuthi athole isikhathi sokuthi afunde. Siyacela kakhulu kubazali. Omunye wabafundi bakamatikuletsheni uthi usekulungela ukubhala izivivinyo zokuphela konyaka. Ngoba sikulungelele ukubhala ama-exam kuningi esikwenzele kona senzelwa i-department, i-district yethu, othisha bethu, o-principal bethu benzele ukusilungiselela ukuthi sikwazi ukuthi masifika sibe ready, sikwazi ukuthi masibhala sibhale to our full potential. I-applyele i-course engineering ebekuyi-mechatronic engineering. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuza Mando Sicele, ngisexopo Mantente. Ake sithi ishelele itolo umbukeli siyabuya nezinye zendaba zethu. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze-1KZNTV. Nazi indaba kuyizona esithi izo ezihamba phambili namuhla. I-IFP KwaZulu-Natal ibamba ingqungquthela. Uthuka izanya umndeni wababulewe kanti NPA ithi sazoluphenya ibheshu. Avalela amanzi amabhilidi kahulumeni kanye nawosomabhizinisi abakweletayo kanye nabawasebenzisa ngomgunyathi kumasipala wesifunda uMgungundlovu maphakathi neLikamthaniya. Lo masipala udalula ukuthi kukweleta imali elinganisela ku-R5 billion lamarandi ngesikweletu nje samanzi. Kanti ungenele uhlelo lokuhlola amabhilidi akweletayo ngenhloso ukuthi ufike wavalela amanzi. Namhlanje ithimba lelo masipala lihambele indawo yaseHilton engaphansi komasipala waseMngeni lapho ibiqondene khona nje ngqo namabhilidi kahulumeni kanjalo nawosomabhizinisi. Umasipala wesifunda uMgungundlovu uthi baningi abantu abakweleta amanzi. Isikhulu esiphezulu kulo masipala, uDr. Ray Ngcobo, uthe bangenela umkhankaso okuhambela amabhilidi ahulumeni kanye nawosomabhizinisi. Ikhanseli ithatha isinqumo sokuthi mayibheka amabhukayo baningi kakhulu abantu abakweleta uMgungundlovu. Isikweleti siyala ko-R5 billion. So sithatheke isinqumo sokuthi namhlanje sizoke sivakashele bonke osomabhizinisi abakhela indawo yaseMngeni. Sibheke ukuthi malini abayikweletayo, sifocuse kakhulukazi ku-government debt na kwi-business debt. So government debt sizobheka zonke izakhiwo zahulumeni ukuthi zinawo yini amamitha nanokuthi understand ukuthi kungani bangakhokhi. Inhloso ukwanqamula amanzi ngokuthi sibagqugquzele ukuthi beze ngaphambili bazokhokhela ama-services. uNgcobo uthe sekukaningi bekhipha izincwadi zezixwayiso kodwa bengayitholi izimpendulo. Ugovernment ukweleta uMgungundlovu imali ethi ayibe ku-60 million. Amabhizinisi basikweleta imali ethi ayiye ku-45 million. Inhloso yethu nje namhlanje ukuthi siqoqe imali engango-10 million kulabo esesiba-identifyile. Siyabamotivate uma ukhona iquery umuntu anayo siyayisolva leyo query. Laba ababalekayo siyasusa completely infrastructure. Sisuse ngisho amapayipi lawa aconnecta khona amanzi ngokuthi sehlise izinga lokuntshontshwa kwamanzi ngoba akubona abantu abahluphekayo kuthiwa abantshontsha amanzi phela. Ilast sithole khona ukuthi nenkampani enkulu ziyafaka zizixhumela amapayipi sizowakhipha leyo infrastructure yonke nje completely. Bafike kwesinye sezakhiwo senxanxathela yezitolo esakhiwayo bathola ukuthi ke sisebenzisa amanzi ngokomgunyathe bafike bazombula imitha lamanzi. La sithole ukuthi kune development la. It's quite a substantial development.
but ayikhokheli amanzi. Le development iqale ngo-2018 nangesikhathi ka-COVID bebesebenza. Kodwa bawakhokhele banama-meter ayi-2. Omabili ama-meter sithe masibheka ama-statement akhona awakhokheliwe kodwa sebeyaqeda ukwakha. And ukwakha indawo njengale la uxova khona usimende ithatha amanzi amaningi kodwa bawakhokheli amanzi. So sesiyakhipha ke le both i-fire hydrant nale seceleni siyawakhipha siyawa-disconnect and sizomonitorisha u-developer and sizokhuluma nomasipala ayivale le site ngoba kuzosho ukuthi ayisahambelani nomthetho we-National Building Regulations Act. Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisemgungundlovu. Lokho isikhuleko esiphezulu kwenkampani ehlinzeka ngamanzi umhlathuze wothu uDokotela uSimulshaba uthi umsebenzi wabo omkhulu ababhekene nawo kwamanje ukusabalalisa amanzi ikakhulukazi eyindaweni ekuyithinta kisifundo iKingcetshwayo kanjalo nesasemkhanya kude esenyakatho neLikamthaniya. Khuluma ke nabezindaba uLushaba uthi ize lenkampani ike yabasematheni ngezindaba ezingezinhle kepha ke baneyinhlelo abanazo emkhanya kude ukuzama uxazulula inkinga yamanzi. Emva kokuvela kwabezindaba kwenkampani ephakela amanzi enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal umhlathuze water isikhulu esiphezulu uDokotela uSimulshaba uthi into ebahlalela ukuhlinzeka umphakathi waseKingcetshwayo kanye nasemkhanya kude obonakala usasilele emuva kakhulu exazululeni izinkinga zamanzi. Our focus is on the core of the business, which is provision of water services. There is a lot of challenges in this region where we are, whereas a lot of work has been done that you've witnessed, that you've seen. We still have a long way to go. We do recognize that and we acknowledge that. We still have areas that are challenged in terms of supply of water. We've got a huge program where we will try and revive the water services in the Mkhanyakude area, starting with the building programs, starting with the connections, some of the schemes that were operational that may no longer be operating. uLushaba uveza ukuthi banesitela abanazo kulezi ifunda zombili ukuzama ukuxazulula inkinga yamanzi nalapho besebenzisana khona nomasipala bakhona abane. So we want to work with the district municipality in all the 4 local municipalities that they cover as a district to really create an environment where people have water, because water is very important in terms of us and our livelihood, but also in terms of development. Le nkampani ke yabasematheni emva kokusolakala kokukhwabanisa kwezimali nokwagcina kuholela ekutheni kuboshwe ezinye zezikhulu njengoba zihamba amacala. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuthi abantu Maphumulo, Richards Bay. Wethula ngokusemthethweni umgubho ukubuka amafilimu ahlukahlukene endaweni yaseSayidogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal obizwa ngokuthi uGu International Film Festival. Omunye abadidiyeli boGu International Film Festival uZanele Nhlapho uthi inhloso yokubamba ke lo mgubho wezamafilimu ukuthi baqhakambise futhi bathuthukise ithalente kulabo abakumkhakha wezamafilimu ekakhulukazi ey'ndaweni zasemakhaya. Ngemuva kweminyaka emibili umgubho wamafilimu iUGu International Film Festival yagcina ukubanjwa ishaya ibuye. Lo mgubho obukungoweshumi ubanjwa uhlanganisa abathandi bamafilimu bakuleli kanye nabasemazweni angaphandle. Ongomunye wabadidiyeli beUGu International Film Festival uZanele Nhlapho uthi bahlosa ukuqhakambisa ithalente kubathandi balomkhakha ikakhulukazi basezindaweni zasemakhaya. Inhloso ye-festival ukuthi sitshengise amakhono akhona ngala ku-UGu ukuthi as much as i-industry ngathi ayinakekile ngala, so sizama ukuthi siyivule kube khona nalabantu aba-actayo nababhalayo ukuthi nabo babonakala ukuthi bakhona kwi-industry nokuthi sithole ama-investors ukuthi eze azosebenzisa i-UGu ukuthi mengabe afuna ukushutha amafilimu abo nokuthi babheke nabantu khona la endaweni ukuthi abangabasiza mhlawumbe babafake kumafilimu abo. Ongumsunguli weUGu International Film Festival uthi kule minyaka eyishumi bawuqala lo mgubho sebenza umehluko omkhulu kubathandi bamafilimu ikakhulukazi basezindaweni zasemakhaya. Uphinde waveza ukuthi bazobungaza amaqhawe adlala indima enkulu kwezamafilimu angasekho emhlabeni. Ithatha abantu abasuka endaweni zasemakhaya abangenazo izinto
noma izindlela zokufinyelela endaweni zasemadolobheni iba nezithuba. Okay, so sikwazile ukuthi over the years sikwazi ukususa abantu italente nabantu abanethathe emakhaya sibenze bafinyelele entweni zokuthi bawathi babe nabo abantu abanezwi ngendlela ukuthi bakazi ukwenza ama-movie. Abanye babo nje sebe abantu abadumile. Ubese veza ukuthi ukufika kobhubhane lwe-COVID-19 kwabakhinyabeza kakhulu. Kunetalente ebesinalo mhlambe abafowethu nobaba abafana noMenzi Ngubane no baba uJoseph Shabalala abekade besinandisa besikhulisa besifundisa ngendlela ezihlukahlukene. Lawo bantu lamanye asenabo emahlelo omhlaba. Manje sifuna ukuthi na kulo nyaka lo sikhambise lo talente abanalo le besifundisa ngalo ukuthi indima yabo bayidlalile yabonakala and manje singabantu abayilento abayiyona ngenxa yabo. Omunye wabalingisi abaqhamuka ngaphandle kwakuleli abebeyingxenye lomgubho uthi uzothekela ulwazi bese ledlulisela ezweni aqhamuka kule China. So yeah, I'm very happy to join the UGU Festival. Hopefully we can learn some more about like the latest trends and what is happening with the film industry in South Africa and maybe take it to the international borders. Phakathi kwamafilimu azokhonjiswa kubalwe ekhuluma ngempilo yenqalabutho yomculo wesicathamiya uDokotela Mshengu Shabalala, uMenzi Ngubane, ukubala nje abambalo. Izindabeni ze1KZNTV kube kuzamando sicele ngisesayidi. Ake siphinde sithi ishelele futhi etolo siyabuya mbukele nezinye zeindaba zethu. Asibonge nina beselo siphinde sinamukele nisabukele indaba ze1KZNTV. Nazo ke izona esithi izo ezihamba phambili namuhla. I-IFP KwaZulu-Natal ibamba ingqungquthela. Uthuka izanya umndeni wababulewe kanti NPA ithi sazoluphenya ibheshu. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 18.39 cents kwidola laseMelika benge 20.50 cents kupondo waseBrithani libe ngu17.95 cents maqhathaniswa neeuro yaseEurope. Tenge egolide yonime $1,619.90 cents ounce kuthi intengo ngahluziwe bengu $92.38 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weqembu lezimnyama ngenkaneka amagebhulu Jose Rivero uthi bazimisela ukuthi bawunqobena kanjani umdlalo wokusasa womlenze wesibili weMTN 8 abazokudlala neMamelodi Sundowns engagayela umphako kulezi insuku. Lo mdlalo uzodlala ngogamanxa kwehora lesithathu ntambama enkundleni yasePhulukwane iPeter Mkaba. Kanti umqeqeshi wezimnyama uthi ujabule ukuthi le midlalo edlule ezakhe zikwazela ukuthi isha amagoli ngakho nethemba lokuthi ke bazoqhubeka nawo lo mqiqo. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalindeleka. Nina bentule bande ngodonga kwelakithi kaNongoma kwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumu kuze kube ngokuzayo.